Ya ne, ngike ngiwatshe ngokuthi ngiyakwazi ukuthi funa ukuwatshela unkosikazi ngoba ngiyakwazi ukuthi hayi, baba, ukwazi ukuthi ngiyakwazi phela umakhelwane uma besizongiwatshela bathi uzozwa kuthiwa khona umuntu udlisiwe, khona umuntu udlisiwe, udliswani umuntu, kanti umuntu kasawatshela umfazi wakhe nje. Ngiyakwazi nje makangambona khona la kuthiwa khona umuntu udlisiwe, umuntu edlisa ukuthini, ngokuthi ngiyazi ukuthi ngenzelani mina. Uma ngiwatshela umfazi wakhe akakwazi nokuthi ngijabuleleni. Yimi engilala nomfazi wami endlini anti, yimi engiphuma endlini anti, umakhelwane labo kuphebele. So uzuthi bethi mina ngidlisiwe kanjani, kanti yena vele kade khona umuntu mese watshela umfazi uyadliswa mbani? Ha, indaba lezo ukuthi umuntu uma watshela umfazi ukuthi awudlisiwe, awukwazi ukuthi uvuke ejabuleleni, awukwazi ukuthi yini engenza ukuthi ngivuke ngicabanga ukuwatshela umfazi, awukwazi. So yekele ukungena indawo zami makhelwane. Abona namhlanje ngakhuluma into zakhe and ngifisa ukuthi engangitholi because nasesheshi bengangikhuluma ukuthi umfundisi, ngoba ngumfundisi futhi nasesheshi azosho ukuthi bangiyawatshela umfazi esheshi, ngigcine isithuli sami sesiphansi. Kodwa anginandaba ngokuthi yikuba romantic, romantical, ya, ngiromantic, ya, because ngiyahle ngibaphendule ngithi, ngihle ngibafundise ngithi fundisani abafazi benu, ifunda ukuwatshela abafazi benu, lingabi lifuna ukuwatshelwa nina kuphela, watshani ngoba laa nto ujabuleleni, uzijabulisile. So umuntu uma bethi wena yekela ukuwatshela umfazi wakho, andidliswanga, ngiyawatsha sibili ngendaba ukuthi ngiyamthanda and ngiyakwazi mina ukuthi waye ngiwatshe. So lingeke like ngiwatshe, yekele ukujada sikuthi kwathiwa umfazi kumele watshe kuphela. Lawe ndoda uyawatsha, ozizwe lo mdlondlo uwatshe, uyawatsha, yikuba romantic, kuba romantical, ya, kuba double romantic. Lokupheka, mangiceda la ngiyapheka, bese yavuka nje, evuka ethole kuphekiwe nje. Zinsithi inkosikazi hlala la, ezibuza ukuthi yini, ngithi bayenza kahle ukuthi sitshone sonke endlini. Mina ungidaki, ngiyakwenzela konke njengoba lami ongenzela konke. Hhayi, ngiyabo makhelwane mebuye, hayi, thi siqedise ukhuze, ndingathathe ama-packs and then ngithathe ama-packs, ngiyabuya. Ayemcimbini kulapho ngithola khona.